Uma ngalabaningi umthandeni enqaba umcimbi ke oyigugu kubantu abaningi uzobona umculi ke waphesheya ke uRicky Ross ke lapha ke enhloso ukuthi ke uzohlala ke la eSouth Africa. Umthandeni ke uthi uqashwe njengenkosi ke kaMaskandi ke lapha ke njengoba ke kufanele ukuthi ke anandise ke aphinde ke lapha ke ajabulisa abantu ke ngeGush nangeParis. Ngokusho ke kaMthandeni ke uthi ke wale waphetha ngenxa ke yemali okuyimali ke shuthi okubonakala sengazuthi ke abafuni ke ukuyikhokha ke lapha ke uthi inkinga ke sebebaningi abantu ke abazi ukuthi uMaskandi ke lapha ke bakhokhelwe imali encane kuze beze emcimbini ke lapha ukuthi ke uMaskandi sokuyisikhathi sokuthi ke uhlonishwe ke uthi ke lento ke izofanele ke iphele ke lapha ke bangalokhu banikwa uzuka. Kusho ke umthandeni Cokama Lishumbo kaManqele ke lapha ke wathi ke kuphethe thina manje ke kusho umthandeni wathi ke asihlehli kusho Cokama Lisha siyazi ke bafowethu ukuthi kunomcimbi ke oyinqa isivele ke ozobe ke usendaweni yaseThekwini ke lapha ke sizobe sivakashelwe ke umculi ke odume kakhulu ke kwelaphesheya ke lapha ke waphinde waduma khona la eSouth Africa njengoba simazi kamhlophe ke yena ke lapha ke uRicky Ross ke lapha ke uzobe ke khona la eNingizimu Afrika noma ke eSouth Africa la ikakhulukazi ke kwelase KZN ke lapha ke umthandeni ke nabanye abaculi abaningi bayokungabanye abaculi bebezonandisa kuona ke lo mcimbi ke singabala ke uKhuzane ke oBig Zulu ke nabanye abakhona ke lapha ke uthi akeze kuba ingxenye yalo mcimbi ngenxa yozuka ababanikeza bona makufanele bekhokhelwe. Uthi sesiphelile isikhathi sokuthi ke abaculi bakaMaskandi bathatheke kancane bangahlonishwa endimeni kaMaskandi. Uthi uqashwe njengomuntu ospecial njenge-King of Maskandi. Usho umthandeni Cokama Lishumbo kaManqele ke lapha ke siyazi bafowethu ke ukuthi abantu abaningi bakaba upost lo mcimbi ke bathi ke yebo bafowethu na umcimbi ke lapha ke bayobhula bona ke amazolo babhulela ke uRicky Ross ke lapha ke uthi umthandeni cha angeke ngikwazi ukubhula amazolo kufanele ukuthi ke ngihlonishwe njengomculi kaMaskandi osezingeni. Asazi bafowethu mokanje thina sithatha sibeke njengoba kunjalo ke sifuna ukuzuvula ukuthi wena ke uthini ke mbukelo yasemakhaya ngabe na bekufanele Cokama libe khona noma cha kuthini ukuphawula kwakho?